Ukuqhakaza. Ngiyiselelesi ngiyaguquguquka Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Ngiyathandaza ngicela amandla khala siba lwami kushintsha umhlaba sanibona. Leli hembe Leli hembe likhulu kunami mina liyangisinda ngisuseni ngisuseni ngisuseni. Leli hembe likhulu kunami mina liyangisinda ngisuseni ngisuseni ngisuseni. Ngingompisholo othwele kanzima mina ngenxa yokuzama. Uhulumeni wasigixabezanga amalungelo sesitshela ngenyanga yothando. Abamontanga mina bagqoke ibomvu bayathanda bethi benze ezothando. Kodwa ukugqoka ingubo eyibomvu kungishayisa ngovalo kungithathe kuyongilahla osizini ngisale nomcabango wegazi ngoba eMzansi. Emzansi kubomvu mina bengithi uthando kanti sekuhlangene nokugobhoza kwegazi. Baphangalela bafowethu omama basemsamo ematshalini kodwa icala labantu ababo abalazi. Inyanga isikhanya kakhulu kunelanga ubumnyama bumbatha ukukhanya abafowethu bafela ukuzama ngenxa yethu ebesibafela umona. Lapha eMzansi ngoba lapha eMzansi kuhle ukungabi nalwazi. Ukuzama icala uphumelela ukusigubhela ithuna nakho sekuyabulalisa. Umona indlala kanye necorona. Lezo zifo ezintathu iletha uqhekeko kwindlu emnyama. Ngoba umona isifo esinamandla esiqhatha indlu emnyama. Beka omnyama useyinyama uyinyamazane yomnyama siyazingelana inhloso kufuna ukubulawana. Sishintshana ngenzilo kuhle kwamahembe. Kanti nokufa izembe eligawula amawala ngakuthina ndle emnyama. Omama sibashiye emsamo ematshalini. Baqhatha usizi nenhlupheko bashoda ngezipheko. Namuhla siyakhala sisemakhandleleni kusasa siyangcwaba. Izolo besifihla ilunga lethu namuhla sesifihla nokufa indlala iyasibulala. Ngoba ukuphela kwenyanga yothando kwaphela uthando kwasalo lwentando. Ingubo eyibomvu sisishiya sinongazi inhliziyo nomcabango wegazi. Sincende sakho imfo zamayo simbamba ngenhliziyo. Ilezifo engalapheki ngixeka necorona izona ezasilinga umqondo wokona thina sesilindele ukufa. Sifunge sagomela akekho ozophumelela sona sibona. Ey ngoba liyagobhoza igazi labafethu abazamayo lapha eMzansi. Bafela amandla abo. Iyadunguzela indlu emnyama. Isinkwa semihla ngemihla kulamalanga sekwabanga ukukhala. Mina ngithuka ingoma abafethu uma begxeka ilanga kodwa hayi sengiyabona nalo linokukhohlakala. Kanti kwenzeka kanjani abanye libakhanyisele ngobumnyama ngoba ubusuku nemini sekuyafana vele negazi lomnyama lichitheka mihla namawaka mina sengiyasaba. Kuzothani imbongi yomuzi uthisha omkhulu kulesikole sempilo isithole samanyamboza. Ngiyabonga.